Angibingelele egameni likaJesu. Lo obingelelayo uPastor Mkhonza, ngihamba noGugu. Bafowethu, sinethulelana umsebenzi wethu omusha onesihloko esithi abangcwele abasemhlabeni bangilethela injabulo enkulu. Uyobe utholakala kusukela mhla ka-5 Januwari, uyobe utholakala kuzo zonke iy'ndawo okudayiswa kizo umculo online. Uyobe utholakala. Siyacela bafowethu, sicela nisilekelele bafowethu, nisiseke, nidlale ey'ndaweni ey'fanele ko-YouTube, ko-Spotify. Siyabonga bafowethu, sicela nulalele usadlala. Amen. Oh Nkosi enomusa senzele umusa. Oh Nkosi enomusa Ngizomdumisa uJesu.